the name of Jesus, the Son of God, the one who created me. Siyanibingelela bazalwane. Lo okhuluma nani ubrother, Brother Enigma. I greet you all today. Bazalwane, mina angisumfundisi. I will always tell you. Mina angisumfundisi, angishumayeli. I am not a prophet. No. Ngumntwana kaNkulunkulu njengawe. Ngiya esontweni njengawe. Angishumayeli, nami ngisafundiswa esontweni. It's just that umuno of the Lord, the finger of the Lord has appointed you, and the finger of the Lord has appointed me. Ukuthi wena ube mfundisi, mina ngihambise isambulo. Wena ube mprofita, wena ubone imibono, wena uyenzeni, uyenzeni. Omunye nomunye unikwe okwakhe. Wena umuntu wakaNkulunkulu ukukhombile wathi wena you will worship, uzacula esontweni. So if you are a worshipper in a church, worship. If you are a worshipper, don't act like a celebrity, bazalwane. Uma uyoculela uNkulunkulu laphaya in a church as a worshipper in a worship team, uma uya ngaphambili uyocula, remember, awuculeli umfundisi, awuculeli bandla, uculela uNkulunkulu. So you must dress, ugqoke njengomzalwane, ugqoke njengomntwana wakaNkulunkulu, because uma nicula lapha in a worship team, nalapha ezulwini bayacula, bacula nawe. So you must sing in a holy manner, ucule kahle, ulokukhumbula uculela uNkulunkulu, so that the angels lapha ezulwini bacula nawe. Uma ucula la emhlabeni nabo bacula, bacula le ngoma le ewicula esontweni, bahamba nawe tro tro, because ucula kahle. So worship the Lord in a good manner. Saba uNkulunkulu wena mzalwane. Amen. Bazalwane, ake sikhulumeni ngale ndaba le eyenzakala ngale ngasesihogweni. Why? Because I said to you in the past, ukuthi iBible in the book of Luke chapter 16, ithi the rich man ungale ngasesihogweni, and ukhulumile wathi, Baba Abraham, please thumela, thumela abazalwane kithi bayotshela bosisi bami nabobhuti bami nabo malume nabo auntie nabo makhelwane bami, thumela bayobakhuza ukuthi baphilele uNkulunkulu. So because kune scripture esisho kanjalo, that's why the Lord uyathumela ke, uthumela thina kuwe mzalwane. Siyazwana kuwe mzalwane. That's why, because the rich man said, thumela, send the Christians to my brothers and sisters. So mina ngila eGauteng, ngila esibukeni eVaal, eEverton ke, ngiyathumela ke because uJesu ungithumile wathi hamba uyobatshela. So sengiyanitshela ke bazalwane, kunomunye umfundisi ngale ngasezihogweni, because uJesu uthi umfundisi lo muntu lo. uJesu athi lo muntu lo bekumfundisi ngesikhathi aphila lapha emhlabeni. Ningizwe kahle bazalwane, umfundisi lona ke uyasha, and mangithi uyasha, abantu abashayo ngasezihogweni bazalwane abana shape, awusaboni ubuso bakhe ukuthi bekamuhle or bekamubi, awusaboni. Why? Because uma uJesu the time avelisa lo muntu ashayo, umvelisa sokuyinto echile, uzabona nje ukuthi umuntu, and uzabona ukuthi lo umfazi, lo indoda, kodwa ukuthi umuhle kanjani angeke ubone unless ashe umzimba wakhe uphele, usala amathambo, skeleton. Then afterwards kuzovela umzimba omuhle, inyama izovela ivala amathambo wakhe, kube umuntu. Then kukhona uzokhona lapho ukubona ukuthi okay, oh, this one was Brenda Fassie, I know her. This one was Lebo Mathosa, I know her. Sazwana bazalwane. Ngifuna ukunitshela kunomunye futhi ubhuti, niyamazi nonke. Abantu bacabanga ukuthi uLundi aculayo, uLundi because ushonile, abantu bathi bekacula i-gospel, so they think ukuthi usezulwini. Ayihambi kanjalo bazalwane. Solomon the son of David ubhalile ngaseBhayibhelini, ubhale ama-Proverbs, kodwa akekho ezulwini. He is right in hell, uyakhala, uyasha. So ke ningacabangi ukuthi uLundi because bekacula i-gospel, ningacabangi ukuthi ungasezulwini. Izulu liya Izulu likahle, the heaven is holy, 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 holy. Ningizwa kahle bazalwane? Ngiyazama ukukhuluma isiZulu, ngiyazama ukukhuluma isiZulu. So izulu liyingcwele bazalwane, ligcwele ngobungcwele izulu. Akungeni abantu abacula igospel kodwa abanabo ubungcwele. Sazwana ke? Because mina I know ngizamile ukuthi ngifunane noRebecca Malope, ngizomtshela ukuthi hela sisi, yenza ukuthi igama lakho libhalwe ngasezulwini because alikho. Ngizamile ukukhuluma neproducer yaka Rebecca Malope, ngamfonela ngathi sisi ngihlanganise noRebecca, nginendaba esiphuma ezulwini, ngifanele ukumtshela, ngifanele ukuthi ngizomtshela Rebecca yeka 1 2 3. So lo sisi lo azange angihlanganise noRebecca, so ngiyalula. So abantu bathi bani, hey bazalwane ngiyanitshela bonke aboManduza nabo bani bani abekho ngasezulwini. Ningizwa kahle bazalwane? Bonke abo Hugh Masekela abekho ngasezulwini. Ningizwa kahle ke? We have two kingdoms. We have the kingdom of hell and we have the kingdom of God. If you are not in the kingdom of God, you are in the kingdom of hell. Ningizwa kahle bazalwane? So ke ningibona ngikhuluma ngabo Kelly Khumalo, ngibhale ku my profile picture about Kelly Khumalo. It is because lapha in the pit of hell ngasesihogweni bazalwane kunabantu, abantu laba bayasha kodwa bala emhlabeni abakashoni, kodwa banemizimba eminye ngasesihogweni. They are dying, they are burning, bayasha bazalwane, kodwa I don't know how to explain this. Bangasesihogweni kodwa abakafi labantu, balokhu bakhona emhlabeni. Kodwa uJesu athi yes, abakafi, balokhu bakhona emhlabeni, bayaphila kumnandi for bona emhlabeni, but spiritually sebashonile. Lokho kusho ukuthi mabashona emhlabeni sebanemizimba ngale, kuyongena nje umoya wakhe emzimbeni lowo, ashe ke, ashe samampela. So ukuthi uJesu uyenza kanjani le ndaba le, akubonisa abantu ngasezihogweni kodwa balokhu bala emhlabeni, I don't know ukuthi uyenza kanjani. What you must understand is that Jesus is the Lord. Angithi Jesus is the Lord, uNkulunkulu. He does everything. Uyenza into ayithanda, uyenza izinto those even we never thought about it. uJesu uyaziyenza, uNkulunkulu. So ke bazalwane, bengithi nginitshele, nimbona lokhu aqula nje uKelly Khumalo uyasha ngale. uKelly Khumalo bazalwane, nimbona aqula kanje emhlabeni aloku aphila, uyasha ngale. Even though ningamuzwa aqula igospel, that's not the reason. The reason is you must repent and live a holy life, and you must confess. So kunezinto abazenza in secret and bathi hayi abantu abayazi indaba yami ngiyi-one. Hey, lungisa indaba yakho noJesu because he knows anything. uJesu amehlo wakhe abheke everybody and akakubhekanga like he is from a distance. It's like ume nawe, ingathi uhamba nawe everyday, ubone into eyiyenzayo, ubone into eyicabangayo. Noma ungavala uzivalela ngasekamereni ugeza uyi-one, uJesu wakho because ukudalile uyakubona, he knows anything. Noma wena ungathi ngizivalele ngiyi-one ngasekamereni ngiyageza, uJesu wakho uyakubona, unawe, ukudalile. Siyazwana ke bazalwane? Nimbona uKelly Khumalo aloku aqula kanje, unomzimba wakhe ngasesihogweni, umzimba wakhe uyasha. Siyazwana? Amen. So ke bazalwane, kunobhuti ngale ngasesihogweni. uJesu athi this man was a pastor ngesikhathi asaphila emhlabeni. So umuntu lo uyakhala, uyamemeza, uyasha. Amadimoni ayamthatha bazalwane, bamfaka in something like a balloon. Into le ngathi ibhalloon enkulu, angiyazi ukuthi amadimoni ayenze kanjani ibhalloon le. Bafaka lo bhuti lo ngaphakathi kule balloon, then bayivala, then bayidonsa phezu komlilo, bayidonsa, amadimoni agijima ngayo ngathi badlala, badlala ngalo muntu, bahleka, uyakhala ungaphakathi ibhalloon. Ibhalloon le uma ilokhu ithola umlilo, kunala izobhoma khona, ibhoma yenza umsindo kakhulu, idabuke. Mayidabuka ibhoma kuphuma amaphisi-phisi, lo bhuti loya umzimba wakhe udubula njengebhomu, uwaphuleka piece piece, izandla ziyale, amanyawo, ikhanda liyale, uyaphuleka piece piece like a bomb explosion. Siyazwana bazalwane? So after a minute ubona Amathambo wakhe abuyela kusuka la kade awele khona, amaphisiphisi ayabuyela, ayahlangana futhi kuba yinto eyi-one, just like uma sifunda i-Ezekiel 37 la iBhayibheli ithi amathambo azohlangana kube umuntu. Le nto leyo ebhalwe ngaseBhayibhelini ukuthi mathambo hlanganani, iyayenzakala ke esihogweni, iyenzakala ku-everybody. Mamshaya inhloko yakhe iwelele, ashe makaqeda inhloko yakhe iyasuka lapha iya futhi emzimbeni, kuba umuntu futhi. Izinto ezenzakala ngale is like a magic. So uJesu athi simbona kanje umfundisi lo, amadimoni adlala ngaye nje. UJesu athi he was a gay, bekuyigay. Ngapha umfundisi uyashumela, ngapha igay. Ebusuku ulala namadoda, ebusuku ulala nabafana. Siyazwana? UJesu athi he was a pastor and he was a gay. UJesu athi usha kanje, it is because uyaliyazi iqiniso ukuthi uNkulunkulu akadalanga ndoda ilale nendoda. UJesu athi uyayazi nomuntu le ndaba le because he was a pastor, kodwa ulala nabafana, ulala namadoda. Ha, akasatanga yena, it's just that ulala nabafana, ulala namadoda, uyababhadala. Siyazwana? Kodwa umfundisi. So bazalwane, bengithi nibone ukuthi uSathane udlala ngabantu kanjani. Lo muntu lo uyashumela, umfundisi, kodwa it's a gay, he is a gay. Unalo iBhayibheli, angithi unalo iBhayibheli because bekumfundisi lapha emhlabeni, kodwa ulala namadoda and naye yindoda. Ulala nabafana, kodwa naye bekumfana, ngapha uyashumayela. So that's how uSathane adlala ngabantu ngakhona. And abantu bathi bona banama-rights, bathi mina no, I'm a gay, I have a right. Ama-right lawo aphuma, they come from your government, akaphumi ezulwini ama-right wakho, because in our government there is a laws and imithetho yakaSathane. Kulama government wethu kunemithetho yakaSathane, iphuma e-UK, iyasebenziswa la e-South Africa. Iphuma e-UK ku-Queen of Queen of Queen of Elizabeth, Queen Elizabeth, yes, Queen Elizabeth, because Queen Elizabeth limbona aphila kanje, bekaphila for the second time, yidimoni. Nimbona aqeda ukushona khona manje, bekaphila for the second time. Uye washona before, wabuya futhi wazophila futhi, so ushonile futhi. Uke wabakhona, wafa, wabuya futhi. Ngesikhathi abuye wazophila for the second time, now ushonile futhi. Angithi ushonile khona manje, angithi? Yes ke, sikashone kabili manje, uphile kabili, ushone kabili manje. So eminye yemithetho eyenzakala la eSouth Africa iphuma kuye Queen Elizabeth, because uye akhiphe uMandela ejele namadimoni wakhe. Sazwana bazalwane? So umfundisi lo, he was a gay, he was a gay. So ama-gay akangeni ezulwini. That's why uJesu athi nginibonisa lokhu, nihambe niyoshumayeza ama-gay ukuthi asindiswe. Umuntu azibone ukuthi yena umfana or intombazana. If uyazibona ukuthi umntombazana, uzashadana nendoda ke. And uma ubona ukuthi wena uyindoda, uzashada umfazi. Ungaziboni ukuthi wena uyindoda kodwa ulala namadoda, uzaphendula kahle uma uceda ukushona. Uzobuzwa uma uceda ukushona ukuthi uma usibheka ubonani, ubona umfazi kuwe or ubona indoda na? Once wena uthi ngibona indoda, immediately uNkulunkulu akasakhulumi nawe. Umoya wakaNkulunkulu uyakuthatha ukudonsela le ezihogweni, uyosha, because ukhulumile ngomlomo wakho ukuthi wena uma usibheka ubona indoda. So uma ubona indoda, why ulala namanye amadoda? Because uyindoda wena, why ungalali nomfazi? Why ulala namanye amadoda? Because uma ushona wena lesbian, uNkulunkulu uzokubuza one thing, ukuthi are you a girl or a boy? Uma wena uthi I'm a girl, uNkulunkulu uyakhona ukubuza are you a girl or a boy? Or uNkulunkulu uJesu uyakhona ukubuza ukuthi what is this? Wena uyamtshela ukuthi amabele wami. uJesu athi amabele ngiwanikeze amantombazana or ngiyanikeze abafana? Wena uzothi ngiyanikeze uNkulunkulu uwanikeze amantombazana. Then uJesu uzobuza ukuthi okay, so because unamabele, umfana or intombazana? Wena uzothi ngiyintombazana. uJesu uzothi so why uthandana namantombazana amanye? Uma kubuza ukuthi why uthandana namantombazana amanye, why ulala namantombazana kuyintombazana, Angeke ukhona ukuphendula uma uJesu akubuza, bazalwane, because uma uyenza isono, uma usushonile, uma uya kuJesu for a judgment, uyaqhaqhazela, bazalwane, because awuyazi ukuthi what is the decision of the Lord, uzothini, ngiyangena or angingeni na. So uma ubona uJesu and ushonile and uyazi amaphutha wakho, immediately uma ubona uJesu, ivalo liyagqwala kuwe, because angithi ushonile, this is the judgment time now, uzojajiwa, ngithi. So uma ubona uJesu, izono zakho kade uzenza ziza zonke phezu kwakho, ziyakuqineza, then uzokhala kakhulu, uzokhala, ukhala before uJesu akhuluma nawe. Uyakubuza ukuthi uyintombazana or umfana na? Wena uzothi intombazana. Athi yini le? Wena uthi amabele. Athi okay, amabele, amabele ngiwanikeze abafana or amantombazana? Uthi amantombazana. Athi so why wena uyintombazana uthandana namantombazana? Makaqeda kusho kanjalo, uzokhala, angeke umphendule, uzokhala, bazalwane. Angiyazi ukuthi uJesu unjani. Uma umbheka uzoqhaqhazela, uzokhala, and uma umbheka uyabona ukuthi yo, lo muntu ugcwele ngobungcwele. Uma umbheka ubona ubungcwele, and wena ushonile, ubuye ukuphila impilo yakho, uyazicelela wena. Akubuze uJesu ukuthi abantu abayenza imisebenzi yakho bafanele ukungena ezulwini na? Wena uzothi cha. Mawuthi cha, umoya wakaNkulunkulu uyakuthatha ukumukisa esihogweni immediately, wena self usijajile. So-ke bazalwane, ngifuna ukunitshela, laphaya inside the pit of hell kune-department yama-gay and lesbian. Why? Because izwi likaNkulunkulu alitshintshi. As long kubhaliwe in a book of Levitic ukuthi abafazi abalali nabafazi, amadoda abalali namadoda, so it is written, and because it is written, uSathane yena uyenza ukuthi le nto le uNkulunkulu angayifuni, uSathane uyenza ukuthi iyenzeke. That's why ama-gay nama-lesbian anama-rights. Why anama-rights? Because inside our government, members of the members of parliament, most of them are devil worshippers, kodwa abayazi. Why ngisho kanjalo? Because if isikhathi sifika ukuthi iparliament izocala or bazokhetha members of parliament, la bantu laba ababusayo, laba abantu baka-ANC, omunye nomunye uya ku-witch doctor yakhe, uyofuna amandla ukuthi ufuna ukuzokhetha kube yi-member of parliament. So omunye nomunye uya enyangeni yakhe, uyogeza, uyosacrifice, uyenzani, so that the president azobakhetha ukuthi wena uyiminister yalo, uyiminister yalo. Nibabona bagcwele nje iparliament, they are devil worshippers, baphethe imithi, bathwele labantu la, bathwele for ama-position wabo. So because bathwele, uSathane uyabasebenzisa mabalele, uSathane ubanikeza ama-plan. That's why uzabona iminister iza ngeplan eso ineparliament, athi into eso neso ifuna ukuthi isuke, or into eso neso ifuna ukuthi iyenzwe. Uthole ukuthi a member of parliament uyasukuma ngaseparliament athi no, ama-gay nama-lesbian afanele ukuthi abe nama-right. Kusuka lapho indaba leyo sebakhuluma ngayo eparliament. Ize ngobani? Ize ngalo imember leparliament. Why? Because amadimoni amnike le ndaba, alokalele ebusuku, bamnikeza le ndaba. Yena acabanga ukuthi uyayiphupha, kanti ama-devil worship bamnikeza le ndaba ukuthi wena mawuvuka, mawufika eparliament, ukhulume ngale ndaba la. So yena makavuka ekuseni ucabanga ukuthi bekaphupha, kanti ama-devil worship amnikezile indaba leyo ukuthi akhulume ngayo eparliament, because labantu laba abahlale ngaseparliament, bazalwane, bathwele. They come from the witch doctor, banemithi yabo ukuthi bazogcina ama-position wabo, basebenze kamnandi, bahole kamnandi. Bathwele. Everybody uya enyangeni yakhe for the position of ministers. So because bathwele, uJesu athi bonke banjalo, ama-devil worshipper, but they don't know. Amen, bazalwane. So bengithi nginitshele ukuthi gay and lesbians, gay and lesbians, uNkulunkulu unibuza into eyi-one. Even if ungasindiswa, if wena usindisiwe, kodwa uma ulokuza esontweni awutshintshi, uloku uyigay, ulala namadoda amane, kodwa ususindisiwe, uya ezihogweni, uloku uthayisa, ukhipha imali, unikele esontweni, uzoya ezihogweni. UJesu uNkulunkulu abathengwa ngemali, because imali yakaNkulunkulu. So uNkulunkulu akathengwa ngemali. UNkulunkulu ingqondo yakhe iyakhona ukutshintsha. Uma uyenza intando yakhe, naye uyatshintsha ukunikeza umusa wakhe uma uyenza intando yakhe. If you feel that you are a boy and you like other boys, you are a gay, uNkulunkulu uzokubuza into eyi-one: umfana na? Ubonani kuwe? Wena uzothi ngibona umfana, then ke ucedile ke. uNkulunkulu athi, so why uma umfana olala nabanye abafana? Baphi abafazi? Uzothi, kodwa mina nginama-feelings wamadoda. UNkulunkulu athi, that are the feelings, that is your mind. Wena ubonani? Angithi uyindoda? So hamba uye esihogweni, awuyenzanga intando yami. And uma athi hamba uye esihogweni, lapha phezulu kuyabhalwa Levitike, then kuvela i-chapter ne-verse eshoyo ukuthi ngithe mina uNkulunkulu amadoda angalali namadoda. Akakujaji nje uNkulunkulu. Uma akhuluma nawe azokujaja, kuvela amavesi phezulu emoyeni, eskrinini kuvela ivesi Levitike, then kuvela i-chapter 18 or 19, then kuvela ivesi leyo. Then ke uma wena uzange uyifunde, ayifuni uNkulunkulu leyo. Angithi ubusonto emhlabeni, ubusindisiwe, so why ubungafundi iBhayibheli? Ivesi yona izovela chaka chaka chaka, ibhalwe Levitike, kubhalwe i-chapter, kubhalwe nevesi, then ke bekubhalwa ukuthi amadoda angalali namadoda. So uNkulunkulu ujaja abantu kanjalo, ukujaja ngelizwi lakhe, ukuthi izwi lami lithi so and so, so why wena udlule imithetho yami? So bengithi ke bazalwane, uma umuntu a-pregnant, ngesikhathi wena sisi u-pregnant, uloku uhamba elokishi, uya phansi phezulu ngale pregnancy yakho, kunama-devil worship ahlala la uhlala khona. If ba-feela jealous for wena, ama-devil worship, angithi awuyazi, awayazi ukuthi abobani la uhlala khona. Ama-devil worship agqwele everywhere la sihlala khona, every street la sihlala khona, amalokishi, kunama-devil worship, kunabantwana aba-devil worship, abafana ama-devil worship, kodwa we don't know ukuthi these people are devil worshippers, kodwa bona bayazi. So if babona ukuthi wena you are pregnant and ulokhu uyaphansi phezulu estradini, awuhlali kini, babona ukuthi okay, uSibongile u-pregnant. So if a-feela jealous kuwe, ebusuku mawulele uzoza namadimoni wakhe, bazotshintsha lo mntwana lo. Uma bazobona amadimoni akhona ukubona ukuthi what is inside the pregnancy, bakhona ukubona ukuthi oh, umfana. So i-devil worship lizotshela amadimoni ukuthi okay, umfana, mushintsheni, tshintshani ingqondo yakhe, niyenze ingqondo yabantombazana, so that makavela la kuzovela kuwumfana, uzoyenza imisebenzi yamantombazana. Into leyo ama-devil worship namadimoni bayenza by the moment you were pregnant. So wena sisi, uma uzala umntwana, kuzoba mfana, uzoyenza izinto zamantombazana, and wena uzothi, hayi, umntwana wami muyekeni, uzalwe aso, akazenzisi. Since ngimzala uloku yenza lezi zinto, ngimzale aso, uNkulunkulu umdale so. AkusuNkulunkulu, ama-devil worshipper, because wena awuthandazi. By the time you were pregnant, you should have prayed. Ngesikhathi wena u-pregnant, wena sithi sisi, if wena ubusindisiwe, ubuzathandaza every time mawulala nasekuseni mawuvuka, ubuzathandaza le pregnancy le yakho le, ukuthi uthole umntwana akahle, ukuthi the Lord protect my baby inside my tummy. So because wena usindiswanga, that's why awuthandazanga. So that's why amademoni akhonile ukuthi bangene inside your pregnancy, batshintshe ingqondo yomntwana wakho. Umfana bayamnikeza ingqondo yamantombazana. AkusuNkulunkulu, uSathane namademoni wakhe bayakhona ukuyenza, bayakhona. And futhi ama-devil worship bayakhona, banesikhiya sayo basebenzisayo, it's a spiritual key. Mabakubona u-pregnant, bayakhona ukukhiya, uzaba pregnant for 2 years. Bayakhona ukuyenza. Uza esibhedlela, abodoktar bazathina asiboni umntwana, sibona nje isisu, asiyazi ukuthi umoya ngaphakathi or uphethwe yini, kanti kunomntwana ngapha. Ama-devil worship namademoni bakukhile for 2 years. Siyazwana ke bazalwane? So ke bengithi nginitshele ukuthi gay and lesbian, you must repent. Ama-gay and lesbian akekho lapha ezulwini. Uzobhayizisa abantwana bakaNkulunkulu lapha ezulwini. So abangeni ama-gay and lesbian. Noma ungasitshela ukuthi ngizalwe ngiso, yes, uzalwe unjalo, uzalwe unjalo. Kunabantu lapha emhlabeni bazalwe banama-shape amanye, uNkulunkulu akabadalanga kanjalo. Abathakathi namasatanisi bayenze ukuthi lo mntwana azalwe aso, azalwe angakhulumi, azalwe angaboni. Ama-devil worship namademoni bakhona ukuyenza lento leyo. Kodwa wena, if you are a born again Christians and you are pregnant, every time you must pray for your pregnancy. Angithi unayo i-pregnant? So uyayibamba ngezandla, uyithandazele, uthi ngegazi likaJesu ngiyamfihla umntwana wami, ngimfihlela uSathane, because uSathane akusiyintanga yabantu. USathane was not just an angel, he was a cherubim, and icherubim Inkulu ngerank kuma-angels. Sazwana ke bazalwane? That's why uSathane aphathisa uNkulunkulu istress, because uNkulunkulu ufundisa uSathane izinto eziningi. By the time uSathane bekuyiLucifer, by the time uSathane bekaphila lapha ezulwini, by the time uSathane beku abizwa Lucifer, uNkulunkulu umnikeze amandla amaningi, because uLucifer bekahlala noNkulunkulu lapho abone ukuthi uNkulunkulu uyenza izinto kanjani. Wagcina sekabona ukuthi yena angazenzela naye. Siyazwana ke bazalwane? So ke uSathane akusintanga yethu, akadlali uSathane, usemsebenzini. Ama-president wonke the world went ubatshela ukuthi bayenze imithetho yakhe, and bayayenza, bayayenza bazalwane. So uSathane akusinto yokudlala bazalwane, akusinto yokudlala. Uke waya kuJesu ngesikhathi uJesu asaphila emhlabeni. Angithi masifunda iBhayibheli, wamulinga, wathesta uJesu, uJesu wamkhuza. So uJesu umkhuzile so that nathi simkhuze, simtshele ukuthi Sathane suka phambi, suka, suka la. So thina asikhoni ukumkhuza. Uma sinikeza amantombazana amahle siyajabula. Uma umuntu akunikeza imali eningi athi sikunikeza nayo imali, kodwa ungakhulumi ukuthi yimi engibulele imali, siyayithatha imali. Uya lapha ecourt, abantu ama-magistrate banikezwe imali ukuthi ngimbulele, kodwa wena uthi angambulelanga, banikezwe imali. So imali uzoyinikezwa kulo muntu lo ukuthi ungamfaki ejele, uyayithatha le mali. Kanti no, le mali le ayiphumi kulo muntu lo, spiritually le mali le iphuma kuSathane. Uthenga wena judge, because uSathane ufuna ukuthi wena judge uma ushona uye ezihogweni. Siyazwana? So the love of money izenza ukuthi abantu bathathe imali, kanti le mali abayithathayo bathengise imiya yabo, baya ezihogweni, because batshintsha the truth. Uma umuntu lo a-wrong, bathi bona bathi akekho wrong, u-right. Why? Because lo muntu lomnika imali. That's why iBhayibheli masiyifunda ithi nina bojaji niya ezihogweni, because nithi into e-right nithi i-wrong, and le e-wrong nithi i-right. Umuntu anecala, anecala nithi akanacala, because unikeze something. So ke bazalwane, bengithi nginitshele ukuthi le gay and lesbian abekho izulu, abakho, abekho ezulwini, bagcwele ngasezihogweni, bagcwele ngasezihogweni, gay and lesbians. Ningathi anganitshelanga, because uJesu usithumile ukuthi go and tell my children ukuthi uyayisangoma. uJesu uyakuthanda, sindiswa wena sangoma. If ungafuni ke, then awufuni. Gay and lesbian, uJesu uyakuthanda, sindiswa. If umfana, live like a boy. If you're a girl, live like a girl. Sazwana ke? uNkulunkulu ukudalele lokho. Ungabi intombazana uhlale namantombazana, amantombazana. That is not the will of the Lord. That is the devil himself. He is working in your mind. Wena uzozitshela ukuthi hey, nginama-right, ama-gay lesbian anama-right la e-South Africa. Yes, those rights come from the devil. Noma ungathi ugovernment uyisayinele, yes, usatha ugovernment uyisayinele, because ugovernment unendlebe elalela uSathane. Ugovernment akakhoni ukuyenza right and wrong. Uthi nje okay, amalungelo wabantu, ha, amalungelo wabantu, noma abantu baya ezihokweni, uthi ha, amalungelo ya basikhethele. Okay, so wena ke mzalwane, izwi likaNkulunkulu kuDeuteronomy lithini? Litha lithi kuwe, choose life, not death.